Ya mfethu. Tshela abangani bakho mfethu ukuthi be-subscribe njalo mfethu, bangakhohlwa uku-subscribe mfethu, yazi. Oh, yes, Coco. Yes, welihlama wena. Ngiphethe lutho bafethu, angiphethe. Oh my God! Hayi, hayi. Lapho Sizobamba inkunzi mfethu. Hawu. Indaba. Nabathuswa yini? Akuthi manje hayi uyosifethu ukuthi ngendlela bafethu Ngicabanga ubamba inkunzi siyibambe thina mfethu. Ngibamba. Ah, siyirobha hlahla inkunzi. Hayi. Hayi, ngiyadawa mfethu. Phela mfethu uyabo yasiqonda ukuthi unisena ngoba phike uyaphuza phinde udawa. Eh ma, jabaleka. Ujahephi? Awuna lutho. Sikhumulise labo bhaqa thina ngezikhindi. Nale mpahla lena ngathi inhleke le mpahla le. Mfana nami ngiyayithanda. Kodwa hayi. Hayi, kodwa ukuthi wena usixolele. Asixolele. Hayi, kodwa asixolele. Asixolele. Imali, imali, ngiyangixolela. Mina ngixolela kwini bafethu? Hayi, yabo ngoba sisikubizela amathikithi agcwelile. Hayi, ngibizela wona. Hayi, kungabe sakubiza bese ngixolela sabona. Manje saxolela igwala. Engathi uyigwala. Njengoba uthuka sisaqhamuka. Engathi uyigwala. Hayi. Hayi. Kahle uya-ambitious. Mhm. Athengeni wena. Hey hey. Yes. Last number. Last number. Last number. Bafethu, bafethu, ngibambeni. Nakanjani, kanjani Ngiyangazi. Oh, nika baba lapho inkosi. Cha wena musukubajwayela abantu, musukubajwayela bafethu, ngibambeni inkunzi. Ngibambeni kanjani bafethu? Ngibambeni mfethu. That's Bafethu, ifoni yami. Oh my God! Kodwa mfethu. Ngeke bafethu, ifoni yami, bafethu, ifoni yami, bafethu. Kwazi izinto bafethu. Bake bakwazi izinto. Bafethu, ifoni Wena ubungaphethe.